engibhekene nazo, kulokugula okungibambile, kulenanto engihluphayo, enganeni ezingihluphayo, kulokosona engibhekene nawo, kulokungajula umsebenzi engibhekene nawo, kulokwesula kwenza emsenzayo, ngikhulume nabantu, ngiyoseze nabantu, ekubizweni ngamagama. Uthini uJohn? Ekupheleni kwami, ngakhala kuJehova. Kanjani bathandekayo? Ngakhala kuJehova. Thandekayo ungakakhali kuJehova, isesekhona isolution. Usengakakhali kuJehova ngesimo sakho, isesekhona isolution. Jesus, bathanda uJohn kanjani bathandekayo? Ngoba siyakhalela izinto ezifuna ikhalele. Apho kusuhana, ukuthi masivulele. Siyakhalela izinto. Baba mama usakakhali kunezinto ezinyakazi. Usajabulile nazo. Uzuthi lezi zami ijwayele ukuthi senzeke ekhaya. Bathanda siyakhalela izinto. Siyakhalela isimo ukuthi sinophambi. Jesus. Uthini uJona? Ngakhala kuJehova, ngakhala abantu bathandekayo. Jehova, haleluya. Qhubeka. Wangiphendula. Wangenza njani bathandekayo? Wangiphendula. Wabakhala benza njani bathandekayo? Lithi iBhayibheli useduze kwabenhliziyo ezinjani bathandekayo? Useduze kwabenhliziyo ezinjani bathandekayo? Jesus. Udabukephi? Hey, Nkosi. Ngikuphi la udabuke khona? Jesus. Ngikuphi la unyatheleka khona? Ukuphi la ukhuleka khona? Uthi uJona ngenza njani bathandekayo? Ngakhala. Khala wema. Izinto ziyakhalelwa. Izinto ziyakhalelwa. Khala wema sister, izinto zinjani bathandekayo? Jesus. Brother khala, izinto zinjani bathandekayo? Hey, Nkosi. Ababamba amagqubu bangayikhalela izinto, amagqubu abulala bona. Kodwa abakhalayo bayikhulula lezo zinto zakhe bona. Kale bathandekayo? Jesus. Uthi ngakhala kuJehova. Ngakhala sebamanga ukuthi kumani ukhala. Uthe wena usindisiwe ukhalelayo.